Makukhona amabhinqa la endlini ngizocela nje awu4 ezela azoyigikha nami. Ngoba mina ngiyabathi indlela engimbingelela ngayo. Ngisanibingelela. Ngifuna sitshengise ukuthi samabhinqa. Umkhuhlane ufuna ukungibamba ngeke ungithole. Wifaka amandla DJ, wifaka amandla DJ, wifaka amandla DJ. Apha amabhinqa Nkosi yami. Ngicela nje aba4 kuphela esekulesi stage samabhinqa. What's Lo shuni lo hamba nalo shuni stage. It's funny, you guys like that.
nangiba i-2000 mangithanda. Khona into engifuna ukuyenza lezi. Abo-4. Sifuna abo-4 bezela. Ama-2000. Angithi sithinta wonke umuntu manje. Hey! Uphi omunye? Sifuna yedwa. Waza 2000 angikwazi ama-2000 ayo amagwala. Hey! That's all. When we think of it, 2000, your time. Ya kulega glowing one. Now, very good to you, darling. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela ukubingelela bonke abahlonishwa abakhona ngey'gaba zabo abangaphakathi kwethu endlini. Igama lami nguBrenda ngwakamhlongo. Abanye bangibiza ngamagama abo-ke MEC abawathandayo engingawazi. Ngiyadlala ngiyawazi. Sizoqala nge-National Anthem. Sisukume nje sonke abesilisa abakhumula igqoko.
ngizocela umfundisi ubaba uBN Ndlovu wase-Interfaith kube yena ozosivulela ngokukhuleka. Ngiyabonga. Ngiyabingelela MC wethu noMayor, Deputy Mayor, amakhansela onke and all dignitaries esinabo nomphakathi wase-Richmond. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, I'll read from Amahubo, chapter 133. Mavesi amathathu nje kuphela bese siyakhuleka. Bheka, kuhle, kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. Kufana namafutha amahle ekhanda ehlela esilevini, isilevu sika-Aaron, ehlela nasempethweni wezambatho zakhe. Kufana namazolo eHemon ehlela ezintabeni iZiyoni, ngokuba uSimakade wayaleza khona isibusiso, ukuphila kuze kube phakade. Phezu kwalawa mazwi bazalwane, nakulesi sikhathi esikusona sikhulekela ubunye. Amen bazalwane. Amen. Sikhulekela ubunye. Ngiyathanda la uma kukhulunywa ngo-Aaron owayebekwe nguNkulunkulu njengompristi phakathi kwesizwe sakwa-Israyeli. Namhlanje sikule ndawo sime nobuholi obubekwe phambi kwethu nguNkulunkulu, nalo izwi likaNkulunkulu elithi sibakhulekele bonke abasemagunyeni. Nakulo mcimbi usazovulwa, ngiyacela nje ukuthi siphakame sikhuleke egameni lenkosi yethu uJesu ukuthi uNkulunkulu azibonakalise, uNkulunkulu abe phakathi kwethu egameni likaJesu. Cela sibamba amehlo. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, we want to commit this time with our leaders this morning. We pray for unity. We pray for peace. We pray for understanding. In the name of Jesus Christ. Baba wethu onamandla onke, siyazi kulesi sikhathi kunokuxokozela, kodwa uma kukhona wena uyakwehlisa ukuthula kwakho phakathi kwabantu bakho, phakathi kwesizwe sakho. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nabakholi bethu uNkulunkulu wami oyingcwele othe ngezwi lakho sibakhulekele ukuze siphile ngokukhuleka noma nangokuthula egameni likaJesu Kristu. Iba nabo ubapha ukuhlakanipha usuku nosuku. Siyawukhulekela nomphakathi wethu egameni likaJesu Kristu, Baba, ukuthi uzibonakalise ngegama likaJesu Kristu. Siyalunikela lolu suku namhlanje ezandleni zakho, ngaye uJesu oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Amen. Ukuqhubeka nohlelo, ngibingelele wonke amakhansela khona endlini, bese ngicela ukhansela uMkhize Mathabethe ongu-speaker kube yena ozosamukela. Ngibonga. Wababiza bokuhlomuka, wabakhela imikwaqo
siyagijima isiphithiphithi lesi sisibonile izolo kumabonwakude besigijima le konkandla ngoba akukho la engagijimi khona eKZN. Ngiyabonga useshilo uprogram director sijabule nokumbona ngamehlo enyama. Uyakhuluma ngilokhu ngithe how ukuthi ngithi how ini ke sekumina naye. Siyabonga siyambingelela angiqale nje namhlanje ngenze ngokuhlukile. Ngibingelela umphakathi wonke waseRichmond. Sanibonani. Niyaphila. Okay, siyabonga ngibingelele baba umfundisi osivulele ngezwi. Sizwile baba siyabonga kakhulu. Ngibingelele his worship the mayor of Richmond, ukhansela uMelikhaya wakwaNgqongo, umfana osamncane okuthi mase zenzeka kanje izinto avela jiji umqhele. Phambuka uphakamise nje isandla. Siyabonga bese kuba eduze kwakhe udadewethu ubadumile uthandiwe wakwaMbanja, the deputy mayor akathathiwe Nkosi yami ngiyamcelela. Alright ngokuphuthuma okudibene nokunqama cancel whip cancel ungubo usibingelele nje uphakamisa isandla la ukhona. Cancela umkhize ucancela waka Ward 1 the chairman. Uthathiwe. Alright kuye kube lapha ukhansela uMaphumulo omkhulekela waka Ward 3 mfundisi. Nkosi yami uthathiwe. Khansela uLatha ward khansela waka Ward 6. Akathathiwe Nkosi yami. Yena bese kuba ama-officials amasipala waseRichmond ukhona lapha uMM ubhuti uBhekani wakwaMswane. The gentleman kukhona no manager waka technical lapha ubaba uNtanzi. Nawo wonke ama-officials akhona MEC wethu siyabonga sifisa ukusho ukuthi namkelekile eRichmond sizweni nisekhaya ama-officials e-department yaka-transport. Sengizohlala phansi because angizile uzodeliver speech but okwami bekuzokwamukela. Siyabonga kakhulu Hlomuka siyabonga mfethu ungaqali ukubuya la eRichmond ufikile ephatheni ukhala umphakathi kunesilile esasisikhulu wafika kwabonakala namhlanje ula siyabonga mfethu siyakubona ugijima kuyona yonke iKwaZulu Natal sithi yes siyabonga kakhulu. Ngicela simpheni izandla inkolo khansela umkhize. Shothi ekhansela umkhize makunomkhize phakathi kunokuchama. Mina ngomangulezi ngikhaya amasesulu. Yikho gazi kangcono. Khansela umkhize ngifana nentuthuko elethwa uhulumeni kekhongolose ngibonakala ngamehlo. Yabo nje obungibona nje nawe. Ngifana nentuthuko. Siyabonga kakhulu sizocela ukhansela uMK Ngcongo. Sibonge director Ntombi ekhanya amasesweni Gcwabe Gubhela
Singela. Ntombi yasebukhosini. Ayibona futhi ukuthi yinhle. Futhi noma mmeya ngithi mina animazi. Ngiyafuna umammeya ke mina. Angisho ukuthi ngithini. Program Director, Honorable MEC, mfowethu Hlomuka, Honorable Speaker, Her Worship the Deputy Mayor, DDG Infrastructure, mfowethu Nkosi phakathi kwethu, nama-officials zonke aka Department of Transport and sister departments ezikhona la ngaphakathi. I've seen Community Safety, ngubonile futhi we-SAPS, ngibonile uCOTA, ngibonile uSocial Development, namanye ama-government departments akhona under the banner of District Development Model. Ngiyabingelela bonke ama-officials. Ngibingelela ama-officials ethu akamasipala eholwa u-MM, umfowethu Bhekani wakamswani. Ngibingelela amakhansela oza kwethu bonke sebebaliwe bakhona la ngaphambili. Ngibingelele umphakathi wonke wase-Richmond. Ukhona uwadwani la? Ayeye wadwani, ayeye. Ayeye wathi yasedolobheni, ayeye. Bakhona yini osingaye la? Wathu. Ukhona wathu lana? Ayeye wathu, ayeye. Viva Ward 3, viva! Viva Ward 3, viva! Ward 4, khona yini la? Ayeye Ward 4, ayeye! Nenhlazo ikhona yini la? Hayibo, ayeye Nhlazuka, ayeye! Ayeye Nhlazuka, ayeye! Nisho Ward 6 uhambe wafika la? Hayibo, ukhona Ward 6 la? Ayeye Ward 6, ayeye! Ayeye Ward 6, ayeye! Ward yekhansela liselincane. Ukhona impela la? Angingasho ukuthi yiphi. Khona ikhansela nje liselincane liyijongo. Elidlise ngemisebenzi. Ward bani loyo? Ukhona nawo lana? Ayeye Ward 7, ayeye! Ayeye Ward 7, ayeye! Ngilanje ukuzokwenza umsebenzi omncane wokuthi ngize kothula umfowethu esilethele intuthuko enhle kangaka. Kodwa ngiyafuna nje ukudlula ukuthi ufika kahle lokuzothula kwalomgwaqo uP8 esulethelwa uDepartment of Transport uzoeda impela emgodlagodleni eminingi esikhomba ngemino. Ngilaye kumcimbi omncane nje wokuzothi ngizonithulela insizwa ezikhwishi kakhulu. Akahlali phansi kuHlomuka, akaqala ukufika la, asiqali futhi ukumbona ugijima kakhulu. Usanda kufika nje wathi ePhatheni ukhathele ukubona abantu basePhatheni bewele ebridgini elincane eligcwalelwa imfula bese kungasaweleki. Wathi lo hulumeni we-ANC uthi angizonakhela ibridge elikhulu elizowela imoto. Angazi noma bakhona basePhatheni. Wala uHlomuka lelo bridge? Yebo. Niyalazi lelo bridge? Namhlanje ke ubuyile uHlomuka uzosilethela indaba ezinhle, uzositshela ukuthi uHlomuka ukuthi uze ngani. Sawubona. Program Director, udadewethu othe ubizwa amagama ahlukahlukene. Kodwa ngizwile ukuthi ngoMkhize kuthiwa hayi uma uMkhize ngathi uyabukela. Manje abantu ababukekayo bayafunakala abantu ababukekayo. Ngoba thina sibukeki, manje kufanele sizame ukuthi
uyahlanganisa ukubukela yabona. Wena nokhansala two ushadile ngambona enikini ikhanda mezi umsindo ngathi hayi ukhansala ufuna ikahla phansi leyo. Yayiwe ekhaya usuwedwa ekhaya. Sekuthiwa ngene ekameleni sixoxe ungalali. Futhi ukubingelela umeya wala eRichmond hamba nosekela meya no speak namakhansela wonke akhona siyafisa ukwabingelela. Sikhuleke Nkosi yesizwe. Nkosi uDlamini hamba nenduna. Sibingelela abafundisi abakhona ngaphakathi. Siyabonga kakhulu ngezwi esilitholile elisakhayo kakhulu ngoba uma yonke into siyenza ngokucela kuJehova zonke izinto ziyakhanya ngoba uqala wekuhlakanipha kungesaba uJehova. Siyafisa ukuthi sibonge kakhulu. Kuyasijabulisa lokho. Sibingelela ama-officials kamasipala eholwa uMM. Siyabonga kakhulu mfowethu Mswane ukuthi ube khona kube khona nama-officials wonke. Ama-officials aholwa uDDG ubaba uNkosi awe-province awaZulu Natal wonke noma kuthiwa khona bapho ama-department. Siyafisa ukuthi siwabingelele. Bese sibingelela isiphoyisa sonke sikhona ngaphakathi. Siyafisa ukuthi sibingelele. Bese kuba umphakathi wonke ohlukahlukene obuye emawadini ahlukahlukene. Sanibonani? Oh yes, hayi singenile le ndaba nangapha. Hayi uBrenda kahlali. Siyabonga kakhulu. Siyafisa ukuthi sinibonge nje ukuthi uma simcelile niphume ngobuningi benu futhi sixolise ngokuthi siqale late lo mhlangano. Izimo ehlukahlukene ezenza ukuthi sifike late. Ingakho sifisa ukuxolisa kakhulu. Kuyiqiniso igama ngusipho isibongo ngakwaHlomola. Ekhaya isemnambithi eLady Smith. Okwamanje ngisaphathisiwe ukuthi ngibe uMEC noma umphathiswa waka-Transport Community Safety and Liaison. Inhloso yethu ngokuthunywa undunankulu ngaphansi ka-government oholo uKhongolose ukuthi sishintshe impilo zabantu. Impilo zabantu ke zishintshwa ngendlela ehlukahlukene. Umeya usechaze kakhulu la no speaker naye uchazile ukuthi sisuka kuphi and sikuphi manje and siplan ukuya kuphi. Ngithi ibalekile ihistory ngoba ihistory isitshela ukuthi sisuka kuphi bese sizokwazi ukubona ukuthi sikuphi then sese siyaplana ukuthi siya kanjani phambili. Manje ke siyacela ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane ngokuthi sibe yinto eyodwa ukuthi siyamukele intuthuko. Uma intuthuko ifika isuke engasayona kahulumeni kodwa kusuke kusuke abantu bakithi. Yingakho ngaso sonke isikhathi uma kukhona intuthuko kungabikho umuntu ozovuma abantu badestroye inqalazinda esuke izosetshenziswa abantu bakithi. Kodwa konke lokho kuzokwenzeka ukuthi mathina sibambene ngoba kubalekile ukuthi intuthuko hlezi sijabulela ngoba khona abayifunayo abangakayitholi. Uthi umeya sisuka kude. Yabona njengoba sisuka kude nje uma ukhumbula abantwana abakhishwe eGibhithe bekhishwa uMoses babesuka kude. Behamba uMoses enza izinto la endleleni bethola izinto ezithize. Kodwa lithi iBhayibheli ngenxa yobude bendlela bakhohlwa abantwana ukuthi bakhishwe eGibhithe. Bacabanga manje ukubuyela khona ingakho bathuka uMoses kanye noNkulunkulu wabo.
ngigcwalisa amagama ashiwo ubaba umeya ukuthi nala eSouth Africa sikhishwe eGibhithe kwi-apartheid ngo-1994 asiphumelanga sakwilidwa abaholi ababekhona be-African National Congress. Kodwa namhlanje ngoba sesikhishiwe khona sahamba indlela ende sithola intuthuko ngoba khona ongakenzeki abantu sebekhohliwe ukuthi sibuyaphi. Akufanele mntaka baba noma yinini ongakhohlwa ukuthi umdala nje ungaka uzalwe umama nobaba ekuzala engenalutho wakukhulisa ukhulu udla umdoko ukhulu udla ipapa namazambane uma ususebenza usukwazi ukuthenga inyama bese usuyakhohlwa ukuthi ubuya kuphi. Yingakho ke ubaba umeya ethi sinabantu abaphuma endlini ye-RDP eqala ukwakhiwa ngo-1994 kuphethe uhulumeni oholwa baba uMandela ethunywa uKhongolose. Ethi ephuma khona kwi-RDP abethuka wona lo hulumeni we-ANC ukuthi wenzani uhulumeni kodwa mayeqeda ukuthuka kweyolala kuyona le ndlu anikezwe mahhala. Naw-ke lonto ngeke ngithi uNkulunkulu wenza into ebuhlungu kubantu bakithi ukuthi abantu bakithi bangakwazi ukunela, bangakwazi ukubonga. Ngoba kubalekile yingakho ngapha ngakithi nengoma esike siyishaya sithi wemntanami kuyabongwa, kubonga oncane kubongwa okukhulu. Ngoba ukuze uthole okukhulu kufanele uqale ubongele okuncane. Uma umama ehambile edolobheni wabuye ekuphathele istock sweet fanele kusibonga ungabuza ukuthi mama waye ungazange ngiphathele iDanono ngoba ngaleso sikhathi yona into ekade i-afford. Kodwa mayebona ukuthi umntanami ubonga ngisho noma ngimphathele iChappies uyakujabulela lokuthi umama usebuyile okokuqala kodwa futhi ungiphathele into eyiChappies. Ngelinye ilanga umama uzobuye ephethe iKFC. Ngeke bayajabula abantu asebekhule bedla iKFC. Thina sakhula sidla ama-crumbs ikhokho ze-KFC or ze-chicken licken. Yebo kwakuhlanganiswa maseqediwe kuhwaye ayedayiswa nawo ama-crumbs lekhokho lezi. Kodwa sibangaka nje soze sakhohlwa ukuthi sibuyaphi. Noma kuthiwa kuney'nkinga ezinjani soze salilahla ikhaya. Ngithi into eshiwo unenhlanhla ubaba umeya umethi wakhula wafunda mahhala sukela e-primary waze waya e-high school waze waya e-tertiary. Mina ngikhule ngifunda ugogo enga-afford kodwa sikhokhe esikolweni lapha eGcizela primary engangifunda khona. Kwenzeka ukuthi imali ayikho yokurejista kodwa sifunde. Inkinga yayiba mase kufanele kuthola ama-report. Wawungalitholi i-report uma ngakhokhiwe ekhaya. Wawuthi makudliwa ukhisimusi abanye ngekhathi bejabula bedla ukhisimusi abanye baphasile abanye kodwa wena uma ungakhokhwanga awuzazi uma uphasile noma awufeyilile. Udlala nje uyabona baqoda hayi mina ngiphasile bathengela ingozi zakhisimusi ngoba baphasile. Wena uzazi kodwa kwakuyisimo esasikhona ngaleso sikhathi. Yingakho ngike ngithi umuntu ongasiqedanga isikolo ngaleso sikhathi ungamgxeki mntaka baba ngoba uzazi inkinga ayebhekene nazo ngaleso sikhathi. Wawuthi uma ufika esikolweni ufika ekhaya usuke ekhaya ungadlile kodwa kufanele uye esikolweni. Uthi uyamlalela uthisha hayi isisu sikhale ngoba ulambile awukwazi ukuconcentrate. Yingakho abanye bafethu bayayeka izikolo bayosebenza emajaldini bayosebenza kuma-farm. Ingoba babebona ukuthi vele ukuhlala kwami lesikolweni nabo ngisiza ngalutho angikwazi ukubamba into eshiwo uthisha. Namhlanje siney'ngane zonke iy'kolo zabantu bakithi zifunda mahhala. Namhlanje zonke iy'ngane ziyadla ey'kolweni. Yiwo lo hulumeni kaKhongolose wena umthukane ngisho uma ka-Enzo uzothi mina ngiyovotelani kodwa uhola u-Enzo every month uyahamba uyolanda imali kahulumeni kaKhongolose. Kubalulekile ukuthi
sibuyiso nembeza. Ngaphandle kokukhuluma ngomgwaqo, ngine-responsibility yokubuyisa. Mina ngafunda into ekuthiwa ubuntu botho ngalesa sikhathi. Uyeke uthe ifike nobani, kodwa into ebayilise content iyayithi ungabulahli ubuntu no matter ukuthi ekhaya kunjani. Sakhula sikwazi ukunana amakhelwane. Mina nje kanishengile namazibuko amakhelwane basekhaya. Ngangithunywa ugogo ngiyonana impuphu ngiyonana utswayi. Ngingaka nje anginankinga. Futhi I'm proud. This why ngibathanda abantu basemakhaya futhi ngingamthanda umuntu ongahloniphi. Ngoba inhlonipho you go the long way ngehlonipho. Uhlonipha umuntu omaziyo nongamazi. Uhlonipha umuntu ofundile nongafundile. Uthi unemoto nonganamoto. Ngoba inhlonipho iwenza ukuthi ukwazi ukuba nesidima ekuhlaleni. Khona umuntu ongathi wahlonipha nomntwana yazi udeserve ukuthi ngimthathe ngimfundisa noma ngimtholela amathuba omsebenzi. Yini inhlonipho yakho? Uyeke ukuthi omunye usuke egqoke siphi iskipa ngasiphi isikhathi. Kodwa into ebalekile ukuthi usize umuntu. Ngithi mina njengoba ngiyi-ANC nje nalo ongayivotelanga i-ANC fanele ngimsize khona azobona ukuthi wenza iphutha engayivoteli i-ANC. Ungamlwisi ngoba abanye abantu yabona kunabantu abaphume kuhulumeni ka-ANC ophuma kwi-ANC belandela ibhodi eliconsayo. Baphume manje nje abazi ukuthi alikho lela bhodo leli. Bazi ngabagxili bayabuya manje kancane ngoba babona ukuthi hayi la ngathi sithengiswe into engekho. Kuye kusho ngisho umuntu ekade eyikhansela esebenza uma engasakhethwanga umphakathi uyoyithuka inhlangano kanti hayi inkinga yakho ukuthi uhlezi ecanga ukuthi kufanele kukhethwe yena yedwa. Uma engekho yena shothi umhlaba awukho. Kanti akufanele kube kanjalo. Kufanele sikwazi ukuthi sibambisane sikwazi sakhe isizwe. Ngoba isizwe singaka Jehova. Ingakho ekuhlaleni kufanele sikwazi ukuhlonipha amakhosi. Sihloniphe nezinduna. Ngoba izinduna zingamehlo ziyinyawo zumlomo wamakhosi. Namakhosi ke ayazalwa afani nathi thina esikhethwayo. Efike namhlanje ukhethiwe. Yabona nje thina ethi term iyaphela nge-29 zikaMeyi. Futhi uma iphela angeke uma ngasabuyanga bese ngithi hayi ngoba ngibuyanga ke la kwi-African National Congress ake ngiyobheka khona lo enhlangano enhle kuthiwa umkhonto wesisu. Yabo lo egwaza la eswini sabantu. Hayi lo umkhonto esiwaziyo. Ngoba makuthiwa jikijela umkhonto wesizwe usukujikijela kanje. Mawujikijela kanje la eswini awodwa umbulali ke lo. Ngoba lo umkhonto siyawazi thina sikhule khona la kwaZulu Natal. Ayikho into esingayazi. Ngisho izimpi siyazazi. Mina ke nje ngapha ngakithi izimpi sikhule ngazo. Yabona umuntu okhuluma ngempi ngemonto ayilo akayazi impi lo. Umuntu oyazi impi akayifuni impi. Ngoba impi ishiya intandane. Impi ishiya abafelokazi. Nakufanele singayivumeli abantu abahlushwa ogovane babo bafuna ukuthi kungabe khona ukuthula kwaZulu Natal. Fanele sibe iprovince esaziwayo ukuthi nathi noma sikhuluma isiZulu kodwa sinako ukuthula. Konke lokho kuzokwenzeka ukuthi sibambane ngoba siyazalana bafowethu, siyaganiselana, sizihlobo. Ukuthi omunye usuke egqokeni kufanele ukwazi ukuthi ubekezelele ezokwazi nokubuya ezikhaya. Ayikho into efana nekhaya. Awusho ukuthi manginenkinga ekhaya uyaphuma ushintshe isibongo uyokhanda sakho isibongo. Sesadlula izikhathi zokukhanda izibongo. Yabona mangifunda umlando wakaHlomuka or umlando wakaNgidi uyatshela ukuthi hayi nakuphuma koNgcobo ubona ukuthi hayi yabona ke madoda inkinga ke le ekhulunywa ngayo. Mina ngiye ngithi hayi yeke lento ngaphuma phi sesadlula ngaphuma phi.
mina nguhlomuka manje noma kuthiwa sengifuna ukuphuma ekhaya ngiyokhanda sami isibongo siyadlula iphase yokukhanda ibongo manje kufanele kuphile khona ekhaya manje umuntu olahla amadlozi abona nabantu abangamaxoka abalahla amadlozi hey uyolikhumbula idlozi sekunzima uthi hayi ngicela amadlozi ningikhanyisela athi amadlozi wena uyixoki awudeserve ukuthi ukhanyisela kusale kumnyama ngaso sonke isikhathi ngoba uyixoki phansi ngamaxoki phansi phansi ngamaxoki phansi phansi phezulu ngabalungileyo phezulu bafethu bengidlula nje lapho ngoba umsebenzi wami ukuthi uma ke ngiphambi kwabantu ngikwazi ukukhuluma iqiniso and iqiniso liyamakha umuntu ongafuni iqiniso lo muntu leyo akanalo ikusasa ngoba uphila amanga anenyawo emfishane ahamba khohlakale ahamba aziveze wona ukuthi cha mina angiyona lento ekade ishiwo kodwa ngiyenye into namhlanje ke sila siyafisa ukuthi sibonge kakhulu amakhosi njengoba sesichazile iziduna asiqala ukufika la njengoba sebeshila abafowethu sesike safika igama ehlukahlukene sifika njengohulumeni waKwaZulu Natal not kuphela njengotransport njengohulumeni waKwaZulu Natal ukhona intuthuko esiletha endaweni ehlukahlukene ingakho sizoqhubeka asifiki ngoba nakho kuthiwa kuba nakhona ama-election ngomhla ka-29 sizofike khona ama-election sifike ngekho ngoba ukuletha intuthuko akukho bekuthiwa khona ungayilethi intuthuko ngoba sekuyavotwa kusho ukuthi makubasho njalo kufanele kuthiwa-ke akuvali uhulumeni ngoba kuthiwa manje kuyavotwa ayikho-ke into ekanjalo so yingakho-ke size la sizothula umgwaqo lo osuka la edolobheni ohamba njalo straight niyawazi ubizwa ngokuthi P8 thina sithi P8 of 1 lo mgwaqo uma ubuka ngoba mina nkosama ngiyena unjiniyela ngafundela nje futhi yabona imafu ngafunda kanzima yabona umuntu ingakho umuntu methuka uhulumeni akhongolose ngiphatheke kabuhlungu ngoba ngithi kwabanye ngangeke ngidrive itaxi mina bekuthiwa ngangahlupheki into yangenza ngidrive itaxi inhlupheko eyangenza ukuthi ngidrive itaxi ukuze ngikwazi ukuthi ngithole something ukuze ngiqhubeke ngifunde then ngase ngisizwa kohulumeni nami sengifika ke university ngo-NSFAS ngaze ngaqeda ngabona mama umuntu othukayo ngathi lo muntu uyazi ukuthi lento enginayo ngangeke ngiyithole ngoba ekhaya sasimpofu abona manje umuntu ompofu ubona ukuthi makukhona isakazana wawujabula khona impuphu gogo yakutshela umbhido kunempuphu sikuthengela impuphu la usafuna isishebo manje usuphila ngaphansi komntwana othi kuphekwe ispinach athi nakafuna ispinach ufuna inyawo akasebenzi lo muntu njalo oqala kodwa uyakutshela ukuthi yena ufuna inyawo futhi azakutshela athi mina ngiyithanda le nkukhu ngithanda le ilembu ubone ukuthi hayi lo muntu uyasebenza lo now izimo fanele sazi ukuthi sisuka bakufana nala ngaphandle sithi lo osengcono akasiza abanye azokwazi ukuthi abantu abengcono bebe baningi singavumeli ukuthi abantu bakithi babaningi abacindezelekile so lo mgwaqo-ke umubuka nje njengami nje ngehlo nje nkosami lobo umuntu wale ephayeni emakhaya ungabuka ngazathi umgwaqo uright kodwa umgwaqo ukuze ubone usuba nama-potholes usungasahambeki ingoba uqala udleke ngaphansi then o-engineer ngike-assessment yabo bayibona yonke ngoba umgwaqo umukhandwa la kwa-transport bawunikeza i-life span ukuthi ukuphila kwayo nje
ukuthi ube na 20 years or 25 years. Then ke makhamba iminyaka bale bayawu-assess usudle kanjani. Yingakho uba nama-layers ahlukahlukene. Nama bebona ukuthi sekunama-layer esingasekho right bese bayawu-maintaina ungaze ufane no-R56. R56 siyawazi, hayi ukuthi asiwazi. Futhi nawo uyiphathi ye-plan ofanele ukuthi ulungiswe. Yiwo lo hulumeni kaKhongolose. Manje uma ungakabuyiseli uMnakhongolose uzolunga kanjani le mgwaqo ngoba waziwa ithina and siyawazi ama-plan akhona ukuthi ame kanjani. Now sizothula ke lapha ukuthi ukhandwe lo mgwaqo and lo mgwaqo lo ufaka ama-ward ahlukahlukene. Uward 1 ngizwele kuthiwa ungasedolobheni. Kusho ukuthi abantu base-ward 1 abayabenefitha. Uward 2 nawo uyakwazi ukuthi ubenefithe khona. Uward 6 nawo ngoba umgwaqo nje obuhamba nje uhamba ufaka ama-ward ahlukahlukene uzwe nase-ward 7 nakhona futhi uyabenefitha. Uma lama-ward ewu-4 ebenefitha kusho ukuthi namathuba omsebenzi azokhandeka. So cela ukuthi amathuba omsebenzi aspreadeke kuwo wonke lama-ward esiwashoyo. Kungabenefithi i-ward eyodwa. Kodwa futhi siyacela ukuthi uma sekuqhashwa kungaqhashwa abantu ababili emzini owodwa. Aqhashwe umuntu oyedwa emzini owodwa ozokwazi ukusiza ekhaya athenge isakazana ekhabalali bedlile. Kodwa futhi uma sekuqhashwa akungaqhashwa kuphela abantu abayiyouth nona 50 years nona 40 years mekwazi ukusebenza kasebenza. Mandla ngoba bafowethu lento ekuthiwa ikhona ekuthiwa uma ulungileke mntaba ekuthiwa uma usuna 40 years awufanele uqhashwe ona 50 years. Manje uhulumeni washaya umthetho othi umuntu uqala ukusebenza ena 18 years kuyophela u60 years. 60 years. Yingakho after 60 years usoqualify ukuthi uthole igrant. Ngoba uyazi ukuthi kufanele usebenze kuze kushaye sesikhathi leso. Nakubalekile akekho uhulumeni ongashaya umthetho kufanele usebenze umuntu ogcina 35 ngoba nathi egcineni njengoba sikhona nje singabaphathiswa kuba khona isikhathi sokuphuma uba umphathiswa. Mase uphumile njengami nje sengadlula kudala ku-35 years le ku-40 manje manje ngisayishwa yonke iminyaka. Nobona ngathi sengimdala sengimncane. Ngimdala. Ngimncane. Awufithi ne-baby face. Hey hayi ke. Ngiyayithanda le nami yayijabulisa ehlizweni. Ukuthi hayi ngathi ngise right. Cha awu ngiyaxolisa ngongawo. Hey madoda, cha ngoba ngiyabona ukuthi bethu usuyishayile. Oseyishayile akakayosi. Osoyosile oseyidlile. Hey madoda, kunongena emacaleni ke ngomntaka baba. Nawu siyafisa ukuthi kube kanjani. Ngoba ngihlezi yabona laba mfowethu ngiyafisa ukuthi ngingabheja ngawukhipha la 1000 uma ngakhona nje la kunini ongathi nansi ipost ekhishwe uhulumeni. Le post ithi ipost nje permanent. Le post ithi ifuna umuntu oyiyouth kuphela. Angikhulumi nge-intern ama-internship. Ngikhuluma nje ngepost ngoba la sihlezi sitshelwa kuthiwa kunama-post mayephuma kuthiwa afuna abantu abayiyouth. Ya, leyo nto yinto exoxwe ebhodini. Na omakoti bethi ngizwile yini kodwa amakoti ukuthi kuthiweni laphaya. Na into azange ayibone into axoxelwe yona. Ngithi mina la
nansi imali engayikhipha 1000 ilona ekade ngiliphethe. Ongathi nansi ipost ngoba abanye benu la bayakwazi ukugudlisha. Ubheka ama-post akhona post ezisikhuluma nje. Kodwa abhalile ukuthi afuna iyouth. Kodwa nina nitshela ukuthi hayi uhulumeni oqhasha iyouth. Manje ngifuna ke sibe sesikolweni eklasini uphamise isandla nje bese uyangikhombisa uze la mayikhona ngizoxolisa ngikunikeze le 1000. Ake ngibaleke 3 awekho. Angizwa ke? Awekho. Manje ke inkinga ke ingakho ngithi musani unihambe nilalela izinto ezingekho. Lonto ayikho. Into ekhona ithi maphuma ama-post noma yabona ka transport. Kuqedwa khona nje abantu abade beqhashiwe ama-general worker, ama-admin clerk, abanye abano 50 years. Yabona ngakuthola ividiyo nje. Ividiyo ya last month sinikeza ama-appointment letters abantu bese ngiyakukhombisa ngithi uyambona lo una 50 akanawe ubani u35 years. Manje kodwa uqhashiwe. Manje inkulumo osukuyithatha wena eqhamukayo. Kufanele kuhlunge into otshelwa yona. Ngoba kukhona okuyiqiniso kodwa kukhona okungalona iqiniso. Kubalekile ukuthi noma ulalela ko right ukulalela khona uzokwazi ukuthola information. Le information iyakusiza ukuthi nawe ukwazi ukubona ikuphi okuyikona. Uma singashaya umthetho ukuthi umuntu ona 40 years or 50 years akaqhashwa. Uyenza kanjalo ngoba uma kuyovotwa awubheki ukuthi iminyaka mingaki. Angithi wonke umuntu nona 50 years nona 60 years ngisho nona 70 uyavota kodwa futhi naye usuke sethola imali yegrant yogogo nomkhulu. Angithi akekho umuntu eSouth Africa engathi simkhipha ngaphandle on the basis of age. I-age nje iyasiza ukuthi uzazi ukuthi unangani. Kodwa akhona ama-program adesignelwe ukuthi athuthukise abantu abasha. Yingakho kune-program ethi akuthiwa ama-internship noma ama-learnership. Wona athi noma uma kuzofunakala amaphoyisa or kufunakala amasotsha lapho kufunakala umuntu osemusha ngoba kuyatrainwa lapha ya kuyagijinga kufuneka umuntu osazokwazi ukujaha isigebengu. Yabona mina ayengiqama ngababa makuthiwa ngifuna ukuyoba yiphoyisa ngeke ngisalunga manje. Ngangalunga lesa sikhathi ngoba lapha kuyagijinga wakugijima 4 kilometers. Ngiyabona ukuthi hayi la ngathi ngagijima nje u1 to 500 meters ngiphefumele phezulu. Angithi Dlamini wena sinawe nje wazi kahle ukuthi singaba nayo inkinga noma singasebenzi kodwa inhloso ukuthi kufanele ube nabantu abazongena kwi-program abaseyouth abazokwazi ukuthi nabakhulela ngaphakathi. Yabona namhlanje ubona amaphoyisa anezisu ne kodwa afike enganazi izisu. Akho yabona lona awucabanga uzoqala nje uthatha iphoyisa uliyele leli lakithi yabona lona likhona isisi kodwa sikho sikhulu kakhulu. Yeah. Awubuzothatha nje umuntu onesisu njengami. Kuthiwa nasi sigebengu siyabaleka. Yo, uzama ufuna ukusigijimisa. Into ongayenza songafuna ukuthi uthathe umshini wabelungu. Manje na umshini wabelungu awuthathi noma kanjani. Kunemgomo elandelwayo ukuthi umuntu mase kanje kwenza kanje, mase kanje kwenza kanje. Engeke ngichaze ngoba yazi nje wasihleli kanje. Sike sixoxe ngobugebengu kanti esigebengu sikhona la. Siyalalela kuzothiwani ngathi kuthiwa siyaboshwa noma siboshwa. Kunabantu abanye masibiza imihlangano kanje bathunyelwe abantu abathi sihambani nolale nodwa hambani niyoxova meeting. Unikeza utshwala kuhamba waxova utshela umuntu oyodlela iwimpi lapho umuqeda wena xova uyabuya uzoreporta ke nomfica udlela iwimpi udlela ice cream wena mabuyela ekhaya
uyofika ngisho impuphu ayikho ekhaya kodwa utshwala usuphuzile lapha ngafike waxova futhi wenza ukuthi intuthuko ingayi abantu bakithi. Manje ke imali esiyifakile kulomgwaqo lokuzulungisela imali engango 116 million ezokhanda le yamgwaqo lo. Ngoba into esiyenze ukuthi ngoba lo mgwaqo akuwona wona wodwa ukhona omunye engizowusho noma ngisale sengimusho kona umgwaqo oku P334 wase Ward 3 bakhona wase Ward 3 yes wase Ward 3 lapho nakhona si-appoint uSonkonhleko for sure usi-establishile i-process yakhona ne-PLC isikhandiwe kuzoqalwa manje kusetshenzwe lo ma-kilometers lawo nakhona sifake imali engango 19 million kuyona ozokwazi ukuthi ukhandeke lo mgwaqo. Yingakho sithe no R56 nawo siyawazi sineplan yakhona solungisa kanjani. Yingakho nobaba umeyo bekhuluma ngebridge lena wona muhamba ngemuwathi uyangase Qopho ya khona ibridge mungena ka right angizazi ke mina indawo Nkosi yami kuthiwa ikuphi ePhathini yabona lapha ya sahamba sayothula uSonkonhleko abanye babethi sinamanga ngeke likhambe leli bridge kodwa namhlanje likhona ibridge lihle yakho ake nishaya izandla njalo umuntu kakhomolo thina sizikhuluma into engeke siyenze futhi asibona osethembe thina sibona osethembe sifaka ukuthi sethembe thina siyazibophezela ukuthi into soyenza bese siyayenza ngempela. Yingakho namhlanje sizothula uSonkonhleko lo mgwaqo lo uzoba masukhanda ngizobona ukuthi uzoba muhle kanjani ukwazi ukuthi ngoba yonke imigwaqo kufanele ilungiswe neminye imigwaqo siyayilungisa manje ke ngakho sothi kule migwaqo khona nosomabhizinisi abancane abazobenefita kuyona ngoba uma si-awade i-project le OP8 ngo-116 million kune-percentage oku-30% esofuna ukuthi usale kosomabhizinisi abancane. Na akufunakali ukuthi osomabhizinisi abancane balwele ukuthi fanele bakwazi ukuthi uma sekuqala sekukhangiswa ukuthi sekufunakala ugrade 1 kufunakala ugrade 2 owaziyo ukuthi usomabhizinisi omncane uyaqualify uzofakela kodwa futhi mase sikhangisa kulo 116 million imali engango 25 million izosala la eRichmond kosomabhizinisi abancane bakwazi ukuthi babenefite nabo bonke kodwa nakhona sihlukanisile imali yakhona ngoba asifuni ukuthi itholwe isector eyodwa. Sithe khona imali engango 30% oku 7.5 million izotholwa osomabhizinisi abancane besifazane ngoba nawo fanele bakwazi babenefite kule project. Sase sithi imali engango 35% oku 8.9 million izotholwa yi-youth bese sithi u5% wayo uzotholwa abafowethu abaphila ngokukhubazeka bese sithi u10% izothola ama-veteran. Yabona nje ama-veteran obaba nje abadala noma abadala ngiyabona nje nabo mama abadala uma benama ama-companies ma-veteran azokwazi nawo ukuthi abenefite khona. Sithi 20% wayo uzotholwa unombanike Nkosi yami ofana nami nje osengaphezulu ka-35 years ongayena futhi owesifazane. Manje uyabona ukuthi ayikho icategory engeke ibenefite kule project. Yingakho kobaleka same nalapha eWard 3 yingakho kobaleka ukuthi asibambisaneni ukuze iproject iqale kahle futhi iphele kahle. Kodwa futhi njengoba ngishilo ukuthi bakhona abazoqhashwa le project nje iyodwa sithongenani ayiqhasha abantu abawu 45
afanele bakwazi ukuthi basebenze khona emgaqweni. Kodwa njengoba ngishilo ukuthi fanele bakwazi ukuthi baspreade ungcono ward 1 no ward 2 sondelene. Ungasebenza ndawo emaqala la edolobheni angithi into eyodwa leyo. Ward 7 uthoqhela qhela. Futhi uzothi mase kuqhubeka kusetshenzwa ngakhona ungathathi umuntu wase ward 1 ayosebenza eWard 7 ngoba lonto leyo izokwenza kube khona ukuxabana ongenasidingo ngoba uma usebenza nje Nkosi yami usebenza ubamba iduku awudingi uzothatha umuntu waseMaritzburg ezobamba iduku bekhona abantu bendawo bezokwazi ukufanele bakwazi ukuthi babenefit. Yabona ke ngikhulume ngalo 45 abantu afanele baqhashwe omdala omncane bazokwazi ukuthi ngisho nona 50 years uma nje sisamathambo esavuma ukuthi asebenze fanele akwazi ukuthi asebenze khona aqhubeke ethi ondle ifamily bese kodwa futhi kuyona le project kune program esibiza ukuthi se National Youth Services la yona ke targethe abantu abasha abano standard 10 shothi khona ka si allocate ibase zabantu abawu10 naba bazokwazi ba benefit uma youth eno standard 10 inhloso yakhona uma sesibatholile bazoqhashwa bese bayafundiswa ngekhathi befunda bazobe behola kodwa futhi mabeqeda ukufunda babuye bezosebenza kuyona le project bahole bona uma isiphelile iproject bona bazophuma necertificate esishoyo ukuthi bona sebefundile ngokukhandwa komgwaqo sebefundile sebene experience ukuthi umgwaqo ukhandwa kanjani leyo ke iphathi yeprogram yethu esisebenzayo ukuze siye phambili ingakho ke socela ukuthi uma sekuqhashwa ikhasa sewathuli khona alikho ngicabanga mase wathuli phambi sizandla ward 2 okay ward 1 ward 7 ward 6 all right manje abantu base ward engase wathula bancane abantu base ward 7 nase ward 6 yabona ukuthi abaphuma abantu bayihambile ama meeting lonto leyo yenza ukuthi abantu uma sekwese bebona intuthuko bahambe bekwenza 20 nasibonanga asitshelwanga ngala ngibona abangaphuma uma bibiziwa ngithi bese begxeka abanye ngenxa yeinkinga zabo abaletha ukuthi sebenza nawe ngaya lo but lo ofaka icap lo ebuvu enani nesitala wena baba wena yes wena baba sacela usukume nje yes uze nje la yabona ukuthi ikhulile le nsimbi kade ihamba umgaqweni yayibona wena nangu wabe nombezeli kanti wena ubheka mina noma uwenze okwakho uyaphila baba ayebona ikhulile le nsimbi manje uhlala kuphi baba ebani iwophi lapho ikhona la okay ayikubona wena uyona ngibona naye uyigundile ngoba ufuna ubukeka kahle ekhaya uhlala nabantu baba ahlala nogogo awusebenzi okay ayabona ke wena njengoba umdala ungaka nje siyaqhasha namhlanje uzosebenza khona ngifuna nibone ukuthi ubaba lo uzoba
kuzoba abanye abazosebenza la emgaqweni. Ayinabona ukuthi umdala kayona iyudi. Manje le nto yenelisa iqhaqa iyudi kuphela ududu lo or unyoka. Lutho angithi akuyena uthoko futhi. Kubalulekile ukuthi ningakhohliswa abantu. Nikwazi ukuhlukanisa yabona izinto esuke zikhona. Akuncane kumsimo. Ubaba uzoba omunye njengoba izoqala nje project maduzane nje manje. Ungokuqala ngokuhla khona e1 mayiqala la azosebenza khona. Yayibona lo nto lena. Wedade wethu wena. Yeah. Ngone ngathi uthe ufake wadwani. Usala kuphi ngale? Kawadwani kamagogo. Oh. Usala bani ekhaya? Nomama ubaba nododezi. Okay. Sekutshela ubaba ekhaya nomama ukuthi uchashe okhongolo. Anda. Abona ke bafowethu. Abona asithuleni nje. Abona abantu laba engibathathile ababili. Abagcwa ngisho igipa zenhlangano. Niyababona? Angibazi noma yi-ANC noma bayi-DA noma angeke mina ngikwazi lokho. Ngizama ukuthi ke kunini uyaqhashwa noma kuthiwa uyiphi inhlangano. Yabona bekuthiwa bengiqhasha abantu abafake igipa ze-ANC benizophuma la nithi aku-ANC iqhashana yodwa. Ayinayibona lo nto leyo. Musana ukukholwa izinto ezikhudene likhulunywe nje. Kodwa akukho wrong ukuqhasha umuntu we-ANC. There is no problem ngalokho. Ngoba naye umuntu phela unekhaya ngithi. Amanga lengwashoyo. Amanga. Wedade wena ngathi useyiyo. Nawe ngogqoka iskipa lesi. Leona ke yes. Awusuke ngozela. Useyuthi. Angozwa. Useyuthi. Uhlala kuphi? Kawadwani kamagogo. Oh. Una usana 10. Usana 10 bani yangu. U12. Yabona inkinga zami zinkulu kanjani. Una grade 12. Uhlala bani ekhaya? Baba nomama. Baphi manje? Basekhaya. Okay, wena siyaqhasha sokufaka program sokufundisa la kwakufunde. Anda. Phambili ngomhla ka-29 phambili. Phambili ngomhla ka-29 phambili. Yazi bafethu kunabantu abazonda uRamaphosa abakaze bambone nangamehlo uRamaphosa. Bambona mabona kude nje. Bekhanyisa ugesi abawutshontshile ngenyoka. Kodwa hayi mina ngimfuni nje angithi ugesi uyacima uyalo kodwa yena utshontsha ugesi yena ngenyoka. Musani ukuvuma ukuhospitaliswa abantu abazonda abanye abantu nawe bese uyamzonda. Ngoba nawe uzozonda ungazi ukuthi wenzeni. For sure nakhona nje la ukhona othi angimfuni uhlomuka kodwa akazazi angibona noma kwakangibona kodwa ngikaze ngisho lutho kuyena. Ngoba utshela umuntu othize nimgadi uhlomuka. Nawe uzongigade ngempela bona cancel uthi ngiyakubona usubhalekisa amehlo ngibona unkuzimana ngacontactwele yona. Uzosala wedwa. Ngoba lo kutshelayo ngapha eceleni ukukhuluma okunye. Yabona lo nto le ningavumi ukutshelwa izinto ezingekho ngoba egcineni usala wedwa. Yabona ke la ngithe kuzoqhashwa abantu abawu45. Shuthi 45 plus 10 lo iyouth angithi. And
sisaqhasha umuntu oyedwa oyiyouth lo esithe uzoba yiphathi yala ozofunda bese ayahola aphinde azosebenza khona la. Now uma ke angeke sikwazi ukukhasha bonke abantu kodwa bengifisa ukukhombisa ukuthi mase siqhashwa ayibe khona into eyifair. Abantu abaqhasha bangaqhashi omzala babo uma kuqhasha. Ayisebona lonto le. Uma kuqhasha umuntu wesifazane angaqhashi indoda yakhe. Uma kuqhasha umuntu wesilisa angaqhashi intombi yakhe. Angiyisebona lonto le. Kodwa asibheke ukuthi imiphi ngempela imizi exakekile. Ayisebona lonto le. Ngoba egcineni abantu bafike benza izinto zabo kodwa bese kuthukwa iANC. Ngenxa yomuntu nje oxakelwe izinto zakhe ogovana bakhe bese bafuna uxova baxove nenhlangano ebusana. Yebo lonto le. Asikuvumeli lokho. Kodwa nathi asikujabulele uma sibona omunye umuntu ethola amathuba. Singamoneli ngoba namhlanje yimi sasa uwena. Angeke mina kusasa uma usuthola ithuba bese ngiyakumonela. Ayisebona lonto lena. Kubalekile ukuthi sibambisaneni sakhe lelizwe. Lelizwe leli alingafe ezandleni zethu. Lelizwe leli alingabuyeli ebalungwini. Ngoba mhlala buyela uyofisa ukuvusa umkhulu wakho. Sekunzima futhi usuthi isithayimini ngeke sakwazi ukubuyela emuva kuthiwa akusabuyeleke emuva mntaka baba. Uyidlile nje uyidlile. Yingakho kufanele kuyiphalaza uzoyiphalaza after 5 years. And muningi 5 years kuphethe abantu abanganandaba nawe abaxakwe izinto zabo. So yingakho sithi abantu bakithi abaphume ngobuningi babo bahambe bayovota bavotele intuthuko. Yiyo lesikhuluma ngayo intuthuko njengoba sizothula nje umgwaqo. Umuntu uthi akayiboni intuthuko abana kumbuza ukuthi unyoko enilokhandwa lapha. Ngoba iyona intuthuko le. Ngoba ngithi usengayiboni intuthuko. Bale kumkhombise ngenkathi nangu ke nayo intuthuko. Akusuma wakho lo akusuba bakho akususi wakho. Akusuka intombi yakho. Unyoka akusinhlangu. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zihambe ezweni. uNkulunkulu anibusise siyabonga. Hayi awasukuma mabhenqa bakwazi ukuhlala phansi phela. Ithatha umelo MEC sizoyigiga nawo. Ngiyaqona. Ufuna nikhethelele ukuthi ngikhethe kahle. Hayi eningayi ngetiye. Angabi ngetiye.
Mandla. Yazi kunento encane nje engikhohliwe phela yaxolisa kakhulu sekungena abafethu abazonandisa. Ngikhohle uku-introducer ucontractor ozokhanda lemigwaqo. Yabona sengikhulume kangaka Nkosi yami. Sizocela uSinothando Construction. Sinothando Construction ukhona ngaphakathi. Sinothando uyena iza ngapha ke Sinothando. Usonothando Construction uyena iza ngapha baba. Hayi. Okay. Mandla. All right. Bafowethu uyena kumfowethu lo oqhatshiwe ozokhanda umgwaqo. Ngiyabona abanye benu baphakamisa izandla. Yena useyifakile iphi awuyishiye emotweni. Socela ke bafowethu ukuthi kancane nje. Socela ukuthi sibambisane nosonkontileke singavuma abantu abazotshontsha diesel, abantu abazotshontsha osimene. Bhuti wami ngiyacela ngiyabona wena abantwana bayajabula. Kodwa muke wawehlisa uzipho wawunyusa. Wena ozokwenza le project ingapheli le project. Ngoba abanye balabozisi banamadoda abo la ehlakeni. Kuzokwenza ukuthi ixatshwane igcine ingapheli project. Ake nimshayele izandla kumfowethu. Siyabonga. Bese ngifisa futhi uku-introducer umsindo nje. Introducer usonkontileke lo ozokhanda umgwaqo eWard 3. Nhlangulela Construction. Ukhona uNhlangulela Construction. Nansi uNhlangulela Construction. Mandla. Hayi uNhlangulela ka ukhala bhukile yena. Yabona. Nangoku umfowethu ke uNhlangulela Construction. Ozokhanda umgwaqo lapha eWard 3 ebambisene nobuholi namakhansela bonke. Socela ke naye the very same thing wasesichazile mfowethu. Ake nimshayele izandla naye. Sibonga kakhulu.